Obaba abefundisi abakhulekayo. Nibona moya ey'nganeni ngisanibona. Hope niyaphila. Nginesicelo nje esisodwa komama, obaba abefundisi abakhulekayo. Ilabantu abafastayo bakwazi ukubamba ibhande bafaste. Nize niwubeke u-SAPS emikhulekweni yenu. Nize niwabeke amaphoyisa e-South Africa emkhulekweni yenu. Ngizocelela lawo nje ukuthi nize niwabeke amaphoyisa emkhulekweni yenu. Boma sithembe nina. Na umhla 30 June la. Akukho ubumnandi bokuthi ube ne-protection. Kubuhlungu ukuba iphoyisa esikhathini samanje. Ningasiboni isigqoka uniform, nisibone engathi yonke into right. Le uniform esigqoka ihamba nenhlamba. Le uniform ihamba nokungahlonipheki. Le uniform ihamba nokufa. Ngomhla ka 30 June ngoba sibona kuzamazama nje ezweni. Kuzamazama ama-social media. Nize nisibeke emkhulekweni. Ukuthi whatever okwenzakalayo nize nibe namaphoyisa, nize niwaxolele amaphoyisa. Ngoba even esikoleni uswazi lusho kakhulu e-preschool. Fundisa ukubamba ipeni. Nathi so constable, so sergeant, so warrant officer. Liyasho uswazi kuthini. Akumnandi. Into esicelayo nje kuphela, akukho esizokwenza. Kuphela sicela umkhuleko. Nisikhulekise, nisibeke emthandazweni. Abe kubuhlungu. Ngiyabona mina ngoba ngumuntu wesifazane, ave kubuhlungu ukuthukwa abantu bomphakathi. Umuntu wesilisa ukhulile unomndeni wakho ubizwe ngaphansi kwegedla zama wakho. Kuney'ngoma ey'qanjiwe ezithaya pha amaphoyisa, abizwe oba amaphoyisa okulodunja kanyoko. Yo bafethu kubuhlungu ukuba iphoyisa lase South Africa. Kubuhlungu ukuba iphoyisa le South Africa. Uthi usayina lapha usho ukuthi uzovikela umphakathi. Umphakathi kube wona ojike ukudla uphila. Uthi uyahamba, uthi uyakhuza. Kuthi uno grade 12 nelicense ayikho into ozoyitshela wona umuntu. Ubhuti, ubaba omdala akhonjwe ingane kanje. Ithi ngidubule ngishayela kusi kwanyoko. Hey, kubuhlungu bephoyisa abafowethu. Kubuhlungu bephoyisa kodwa ke sesithembeni uNkulunkulu. Njengoba ngicela nje nanginina bomama nabafundisi nobaba abakhuleka nize nisibeke. Ngoba ngiyazi into ezokwenzeka ngomhla ka 30 June. Uthi uyanqanda ngala umuntu aphorukutshele ngala. Uthi uyanqanda ngala thi ukhokhela. Uthi thi ngubudla imali. Hey bafowethu hey. Nize nisibeke emkhulekweni. Ngiyabonga nje. Ngiyazi protection soyithola kunina nemthandazo yenu. Ngoba bangangasho abanye. Kodwa mina ngiyasho ukuthi kubuhlungu ummela abantu abazokudla uphila. So we must protect, save the community. Leyo community against us. Leyo community ezokuchapha ngenhlamba. Leyo community ezobona ugqoka uniform ibize ngenja. Leyo community ezokubona uphuma uhamba uthola usudubuleka ungazi ukuthi wenzeni kubani. Hayi
kulungile babafowethu, hhayi bengicela nje ukuthi nize nisibeke emkhulekweni, nisithandazise. Siyathandaza nathi, siyazama ukuba strongi, kodwa amandla apheli endleleni ngoba ngibona uma ingane